amandla ngawakho, ubungcwele bungobakho, ubukhosi bungobakho, ubungcwele bungobakho, ubukhosi bungobakho. Uwena wethu uNkulunkulu ophila kuze bephakade, uwena wethu uNkulunkulu esandleni sakhe okukhona amandla nekhunya, emlonyeni wakho uphulukepha, amehlakho ashaluza umlilo, esifubeni sakho uphethe ibhande legolide, inyawo zakho ziyakhazimula okwejasiphi, isihlalo sakho sikhipha imibani. Uma bekubheka bathi ungcwele, bathi ungcwele, bathi ungcwele, bathi ungcwele. Oshakabara bosathana. Jesus, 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 Jesus. Oshakatana bosa. Ilabaya kaba basianda. Sesibile ngosiyami. Sizobika Nkosi ukuthi sesilapha, sesilapha. Sotha phaina. Sayuthala mathala siyapha. Iphotho bosiyetha. Siyahlabasa manje ngama forces of darkness in the name of Jesus. Ngama altari obumnyama naso zonke izinto ezimelene naleli icebo emsomo ngegama likaJesu. Kuleli yakhona nakuleli yakhona siasayini ngelosi, siasayini ngelosi liphethe inkemba ehoshiweyo ngegama likaJesu. Ulakamani lakapastai ifilikani sala mora oshakani sala wita pastalan rebebebebe siada. Akasitudule basalwane, akasitudule ebusuna klash. Oh my God, let's set the atmosphere soon. Let's release the altar. Let's release the altar. Oh Shakata, Jesus, Jesus, just release the altar. Yes, Lord Jesus. Thank you, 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 Jesus. Siyamemezela emkhathini manje, siyamemeza manje, siyamemeza manje, siyamemeza, siyamemeza manje. Ila shoko point, saito point akata, siyabonga bosha. Egama likaJesu. My God, thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Ngifuna sideclare emkhathini manje ukuthi noma yini uSathane afuna ukuyenza ebusuku ayizophumelela ngegama likaJesu. Ngifuna abantu esongena nabempini manje. Ngicela uye kuba cute manje, uye kuba sophisticated ngoba sisempini manje. Kukhona umkhathi kufanele kuzwe ukuthi sihlangene namhlanje. Awuphakamisa izandla zakho. Oh hallelujah. Ngibacela softly softly. Ngibacela abazalwane abasindiswe njengami ke beqhume manje ngoba kukhona impilo esibhekene nakwelika moya. Uma umuntu ama-antenna zakhe asebenza uyasikhona somewhere somehow ofanele clearishwe manje. Rakashakatan. That devil is a liar. Oh Jesus. That devil is a liar. Zonke ikhonzi zobumnyama ebusuku siya-arrestwa nawo kamakhinge sitha sishungisa impepho manje phambi kwe-altari. Ake sikhuphuke bazalwane, ake sikhuphuke bazalwane. Ushaka parasat ilakho shakapa labo sekethele. Ake singene kwi-warfare manje. Come on church, come on church. Ishoda ngabantu esohamba nabo
Rabashaka Rabasiat. Zonke into ezesitha ziyancipha ebusuku. Onke amaqhinga esitha ahlakazwa. Lokhu uhlelo lwesitha liyahlakazwa. Siyahlakaza. Siyahlakaza manje. Siyahlakaza manje. Siyadudula manje. Siyaboshaka phaya. Ila poshaka. Ila saya babayata. Rabayala sita. La posteleketa. Sipo po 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 po. Ropo po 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 po. Tipo to posto to pai. Iko baba boshata. Ila baba baba. Siatudula basalo. Asabe basalo. Asabe asabe. Asabe mash. Sesi konagos. Itilaba Jesu. Itilaba gos. Nasoge nasoge. Itilaba Jesu. Itilaba gos.